Usanele Wantanzi isibongo, igama lendawo i-Richmond Farm ku-Ward 38, bude buduze nesikole isanda sonke la khona esivuke ngesigameko lapho indodana ihlasele khona uma wayo obesekhulile sihamba ngodondolo, wamhlasela ngepiki, wamumba ngepiki waze wathula. Uthe umalume beyibona ukuthi indodana iphuma esandleni ethi uzama ukukhuza, ethi uyayikhuza njengengane, naye yamlandela futhi ngale ipiki, yamngena ngepiki naye waze wathula. Kube sekusukuma umphakathi wasendaweni wahlangana wazama umbamba, walwa elwa ngamatshe, gadla ngamatshe, ugcina ukwazile umnqoba kangangokuthi naye uphelele kuyona indawo. So emndenini owodwa ngingaqinisekisa ukuthi zintathi idumbu ezisalile. Bafethu kunzima, usathane uyabafukuzisa abantu kubi.